Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sekulethela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi-ke uyakhala-ke umndeni wakhona-ke laphana-ke KwaNzimande-ke ngokuthi-ke kuthathwe-ke iy'moto zikababa wakhona-ke usashona-ke ushone ngawo-ke unyaka odlule-ke lo muntu-ke kuthiwa-ke uthatha zona-ke iy'moto-ke zonke ezikhona laphana-ke egcekeni umuntu-ke ofike nje wathi-ke ubaba wala ekhaya-ke ubemkweleta wathatha izimbuzi kanye nazo-ke izimoto zakho ubaba wakhona zonke zontathu-ke izimoto. Omama-ke abebegane yena-ke lo baba bayakhala-ke kuwona-ke loya muzi ngempela-ke nosisi ngempela-ke ucela lona-ke usizo kwabangakhona-ke ukuthi bemnike usizo-ke lolu-ke abalifunayo ukuthi-ke kubuye zonke izinto zakhe-ke ubaba mbukele nazi-ke ividiyo yakhe-ke usisi-ke ephelele esivezele ukuthi-ke kwenzakalani khona-ke laphana KwaNzimande. Siyabonga. Sanibonani guys, siba KwaNzimande nakuba Buthuleleni sicela usizo. La sashonelwa ubaba. Kunendoda nje lokhu ibhizi ithi ifuna iy'nkomo zayo ney'mbuzi zayo ney'moto. Namhlanje konke bathi bazokuthatha konke nayi ne-breakdown yakhe lo baba le breakdown nayo. Bathi bazothatha befike namaphoyisa. Baningi nje abantu abakhona. Baningi. Sicela usizo lwenu bafethu. Bathi bazothatha ney'moto zikababa. Naye enye imoto ngapha. Bathi bazothatha iy'moto zikababa. Besicela usizo kaButhuleleni. Asilutho ngaphandle kwenu. Because ubaba unamakoti abaningi. Enabakoti abaningi washada ngokwesintu. Lo oyi-1 laba abanye balotsholiwe abakashadi. So bathi lo bhuti belokhu ethi yena ukweledwa ubaba iy'nkomo ney'mbuzi ney'nkomo zakhe ney'mbuzi zakhe la ekhaya. Namhlanje sebasibuyela nencwadi ethi lo oshadile uyena ozothatha zonke izinto zikababa. Laba basele laba. Nangomunye uhleli phansi omunye usithele ngale ya. Besibhekela angithi kusekhaya kithi la ngizoshutha lento engishuthayo. Uzolayishana. Sicela ukuthi nilinde bayeza bani. Hayi kabi. Umndeni wethu uyeza sisodwa la umndeni wethu uyeza. Ngizosilinda ngizoqhwakela nje ematsheni khona la nihlangana namatshe khona. Omunye usithele ngale ya. Siyacela kakhulu sicela usizo lwenu. Asilutho ma South Africans ngaphandle kwenu. Ngicela ukuthi uvo lwami luzwakale. Sicela ukuthi niselekelele ubaba since alele lapha emseleni lokhu kuyakhulunywa elele emseleni angakabekwa until waze wabekwa. Wabekwa kwabuya lo baba azothi yena unenkomo nezimbuzi singathinti lutho khakithi. Sabuza ukuthi kanjani khakithi. Uthi asuka lapho sithumela ngamaforum. Wathi amaforum awasilethela incwadi. Nayi i-truck i-breakdown iyaduma njengamanje. Wasithumela ngencwadi ukuthi incwadi ithi usingathinti lutho. Sathi asiyidingi incwadi akaye ecourt. Kube icourt elizayo kithi. Yabo. Njengamanje nje shuthi baze sanibonani futhi sengibuyile guys. Imoto ebeyila isithathiwe. Sebayithathile igibeziwe noma sithi abame abavumanga ukusilalela. Nebeyilapha ya ithathiwe. Igarage layo le nebeyila ithathiwe. Imoto ezu3 azithathiwe. Uclean nje bacleanile. Manje bayolanda inkomo since nasi sibaye sakhona bayolanda inkomo azikho kwamanje balanda inkomo sekusele zona ngoba nezimbuzi seyithathiwe. Le kamza wami le imoto uze naye ngoba kunalento eyenzakalayo.
uthi lo baba othatha le nkomo ubhuti womunye wabakoti bala ekhaya. Lo baba othatha le nkomo nale mbuzi, bathi umthetho ubavumela ukuthi bazoyithatha. La bekunoganda bawuthathile. Bathi okubhilonga kubaba bayakuthatha. La bekunenqola yokulayisha iy'nkomo bayithathile nayo. Nenqola yoganda futhi bayithathile. Akusekho lutho baklinile nje eqinisweni. Bakuthathile ney'mbuzi la, isibaya sey'mbuzi lesi. Bezu-31 iy'mbuzi bayithathile akukho lutho. Siyacela kubhuti wethu Leleni TV, siyacela usizo. Umamncane lo ubhuti wakhe othathe izinto la, akahlali la unomzi wakhe. Bathi umfazi kababa, ubaba unamakhosikazi awu-5. Kuwo wonke lawo makhosikazi awu-5 kushuthi lawa amanye awanamsebenzi noma awanalutho, noma angazi ngiyibeka kanjani. Onezinto yilo oyedwa lo ubhuti wakhe eze wazothatha izinto y'kababa. Bathatha lezi zinto y'kababa, bathi bakuthatha konke. If lapha ake ngibekise ngithi lapha bekuney'mbuzi, kule y'mbuzi nginayo mina imbuzi eyomntana wami eyayizohlawula umntanami because kukhona babezomhlawula khona. Ithathiwe bathi ngathi mangithi ngiyikhiphe bathi sithatha konke. Akuvumelekile ukuthi uthathe ngisho okukodwa. Bebahamba namaphoyisa awu-3. Kube uye lo baba, ubhuti walo mamncane wethu, kube umamncane, kube umntanakhe, kube omunye umntwana futhi owabamupha yena mhla eshada ngokwesintu. Isitifiketi sakhe sithi never married, isitifiketi sikamamncane. But namhlanje inkantolo abathi ibagunyazile, bathi bagunyaze ukuthi bathathe konke ngoba yena ushadile. Sicela usizo emphakathini. Hhayi kabi bafethu, siyacela. Bogogo bagqokile kodwa bayakhala kuyimanje, bathwele kanzima. Nangomunye ephuma lapheya, bawu-5 bebonke. Nangomunye futhi ephuma. Nangomunye elandela. Shoda omunye uphumile, lo munye owesi-4 sekuba owesi-5 lo bhuti oyilo ubhuti wakhe eze azothatha izinto. Ngiyabonga.